Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge nje umusa nothando. Lolu thando lenu lolu lokubuka lamavidiyo ilona elingigqugquzelayo ukuthi njalo ngilo ngikhiphile lamavidiyo. Ngiyatholakala ku-WhatsApp kuyona le namba le oyibona la kule video, bese kuthi ama-banking details ami iwona futhi la owabona la kule video. Uma kunesidingo sokuthi udinga ukuwasebenzisa, kodwa futhi naloko akuyona impoqo. La ngizokuthakela umuthi la, uma umuntu ozazi ukuthi uyafunwa ngapha nangapha izitha, iy'nkabi ziyakufuna, kunabantu ongazwani nabo sebefuna ukukubulala, bafuna ukukudubula, uney'nkinga nje ngapha nangapha zokuthi cha abantu bakufuna phansi bakufuna ufile. Lo muthi unamandla kakhulu-ke lo. Lo muthi lo uzokwenza ukuthi impela hhayi bayoloku bekufunile nje uyophela impela u-10 years bengakwazi ukuthi bakuthole ngoba lo muthi uzoloku ukuvikelile nje. Awenze kanje, uthola umpunyu, lo mpunyu wenza kanjani? Uthola imbazo, uma uthola imbazo la ngithi ufuna ukuwuqoba lo muthi lo umpunyu, ufuna ukuwuqoba, uzowubeka hlampe noma isobhodweni, angithi uyawuqoba lo mpunyu. Uma ushaya ngale mbazo okanye uma uklabha ngale mbazo, khona uzothi lesikhathi uklabha kuzokuba khona ozowela la, kube khona ozowela mama le kude. Into ozoyenza, thatha lo qhashele le kude, iwona-ke lo ozowuthatha ozowusebenzisa. Bese uthola inyengelezi, uthole inhloli, uthole ubulibazi, uthole unyongwana. Lo nyongwana lo uma ngabe uzowusebenzisa okanye uma ngabe usozowuhlanganisa nalo muthi, kufanele uqale uthuke, uthuke kakhulu unyongwana, uthi hheyi wena kuthi kanyoko, usho yonke inhlamba ongakwazi ukuyisho. Bese kuthi okunye okulandelayo, uthole umpikayiboni. Lo mpikayiboni uma uzowusebenzisa wenza kanje, kuzomele wona uwugcobe uzimboze ngendwangu emnyama emehlweni. Uthatha indwangu emnyama uyibeka emehlweni bese kumpikayiboni uyawugcoba. Okulandelayo lapho ngifuna ukuthi manje uthole iphengulula, uthole umhlakaza, uthole ukhathi besonga, uthole umuthi ekuthiwa uthula du. Lo muthi lo uyintelezi yokugeza, ugeza ngawo lo muthi. Njengoba wena uzazi ukuthi ufunwa izitha nje, ufunwa inkabi ngapha nangapha, geza ngawo lo muthi lo. Geze ngawo njalo lokhu udlulisa insukwana, ugeze ngawo ngoba uyazi vele ukuthi uyafunwa, ungakupheleli lo muthi. Bayoloku bekufunile bogcina ngokuthi nje bayakufuna kodwa ukuthi bazokuthola abakhohlwa, ngeke bakuthole ngoba bazothi noma kungathiwa sebephumile bazokufuna bazokubheka, udlula phambi kwabo bengakuboni, ngeke bakuthole impela. Ngiyagaranta la ngalo muthi uma ufuna izitha, hhayi azikutholi nhlobo impela, kuphela iminyaka beloku bekufunile bengakutholi. Wena ulokhu uyidlela umuthi wakho nje ngoba uyazi ukuthi hlampe nginamatekisi, sevele umsindo sewuqalile, hlampe ngokwepolitiki umsindo sewuqalile ukubanga ikhundla, noma ihlobo luni lomsebenzi engikwenzayo semathendeni, kodwa manje umsindo sewuqalile. Ngithi sebenzisa lo muthi-ke lo. Okumele ukuqikelele kulo muthi ukuthi le ndlela engiyisho ngayo, ngoba ngithe umunyu uqobe ngembazo okanye uklabhe ngembazo, bese usebenzisa lo qhashe wabalekela kude, bese kuthi futhi umuthi lo umpikayiboni wona kuzomele uwugcobe uzimbozile ebusweni ngendwangu okanye uzimbozile amehlo ngendwangu emnyama. Bese kuthi unyongwana lo, unyongwana nawo kumele uthuke kuqala, uthuke. Lo muthi lo uzowuhlanganisa nje wonke bese-ke ugeza ngawo. Hhayi uyobona lapha asikho isitha esiyokwazi ukukuthola. Ngithi uNkulunkulu akusize uhlanganise le mithi okanye nethongo konke ukusiza uhlanganise le mithi ukuze uzokwazi nawe ukuvikeleka ey'theni zakho. uNkulunkulu ngithi anibusise aniphe amandla khona konke enikufisayo. Ngiyacela nje sengathi kungaba impumelelo. Amen.